Lesi sivumelwano seminyaka esuka eshumini kuya emashumini amabili sizemva ukuthi umengameli Cyril Ramaphosa anxusa abaphehli bogesi abazimele kuba bafake isandla esixazululweni sezinkinga zamandla kulelizwe. I-ESKOM ithi lesi sivumelwano esicikicwe namuhla angeke sikhokhelwe izakhamuzi, kanti kulindeleke ukuthi ukuphehlwa kogesi lapha kuqala eminyakeni emibili kuya eminyakeni emithathu ezayo. We estimate that the first electricity will be generated within the next 24 to 36 months. I know everyone in South Africa is impatient to see an end to load shedding, but unfortunately these projects do take time. Lesi sivumelwano kuzobe sokusebenzisana ngokwebhizinisi ezikhungweni zokuphehla ugesi ezimbili eMpumalanga, futhi sizoba nomphumela wokuphehla ugesi ngendlela enganukubezi imvelo. Kuzofaka amandla ogesi angu 2000 megawatts ezweni. It's safe to say that it's at least 2,000 megawatts, which of course goes a long way to filling up the 4 to 6 gigawatts that ESKOM has been saying for the past 3 years or so that we require. Ne-ESKOM inethemba lokuthi leziphehla zizoba sezixhunyiwe kugesi wezwe eminyakeni emibili kuya eminyakeni emithathu ezayo. Inqobo nje uma kusekuvunywe yonke imidanti ethinta imvelo nomhlaba. We look forward to working with these developers to accelerate approval processes, land zoning processes, so that we can remove as many obstacles as possible. I think it's in the national interest that we do so. I-ESKOM ithi ihlele ukuvula eminye imihlaba ukuze abakhiqizi ugesi abazimele basebenze ukukhiqiza ugesi ngendlela enganukubezi imvelo.